Ngiyanibingelela bazalwane. Ngizocela sivule uLuke chapter 9 verses 23 to 26 bese sivula uRomans chapter 1 verses 16 and 17. Sivule the book of Acts chapter 10 verse 22. Then siye ku John chapter 15 verses 1 to 6. Bese siya ku 1 John chapter 2, 1 John chapter 2 verses 28 and 29. Two other books will then follow as we go on. Osetoli. Verse 16 and 17. Acts 10, 22. 22. John 15 verses 1 to 6.
Bese-ke kuba u-1 John chapter 2 verses 28 and 29. Amen. Asikhuleke. Jehova Nkulunkulu, leli izwi lakho simakade ngalo esiqoqekayo, ngalo esikwazi ukuhlumelelisela ikusasa elingcono. Sithi Nkosi yethu, ngokwethu asikwazi kwenza lutho, kodwa ngoJesu Kristu osezimpilweni zethu siyaba nawo umehluko, siyakwazi ukwenza okungcono, kungebe okubonwa umuntu kuphela, kepha kube ngokuncomekayo kuwe. Nakho lokho Nkosi umuntu angakubona kungcono, uyayala Nkosi ukuthi kithina kungabi khona ukuzibonga ngakho, kepha sibonge amandla akho Nkosi ukuthi nguwe owenze konke kwenzeke. Ngakho-ke Nkosi yethu, wena osiqinisayo mihla yonke. Asinakwazi kuziqinela ngokwethu, asinakwazi ukuba nemiqondo ephusile ngokwethu, kepha wena Nkulunkulu ungukuhlakanipha kwethu konke, ngoba Nkosi zonke izipho ezinhle futhi ezipheleleyo ziqhamuka kuwe. Ingakho Nkosi uJames ethi uma phakathi kwenu kukhona oswele ukuhlakanipha, makacele uNkulunkulu yena opha angajakadi. Impela siyanxusa Nkosi yethu ukuthi ukuhlakanipha okukhulu kungayikho okuhle ukuthi sihlakaniphe kakhulu ezwini lakho, bese Nkosi uphinde usenze sibe nakho ukuhlakanipha nangenkathi sikhuluma nasemiphakathini kuzwakale isisindo, ngoba Nkosi yethu wena ukithi kungengangokuhlakanipha kwemvelo. Siyabonga Nkulunkulu wethu, lolu suku lukhethwe nguwe, lenzeke Nkosi yethu, athinteke umuntu nomuntu laphaya, bese Nkosi yethu umzalwane aqine endleleni yakhe ayikhethileyo, aze uJesu Kristu akhazimuliswe. Siyabonga konke lokhu Nkosi yethu, sicela ngoKristu Jesu oyinkosi manje kuzobe phakade. Amen. Bangcwele, ngizama ukuqhubeka ekugeneralizeni kwa last week, ngoba ngisibuka ukuthi ukuthabatha isiphambano sami mina muntu ngentando yami, ngithathe isiphambano sami bese ngimlandela uJesu Kristu. Lapho ingoba yena uJesu Kristu vele uthwele esakhe isiphambano, okusho ukuthi mina uphanyekile vele konke ububi bami kwesakhe isiphambano. Ububi bami ngoba sengivumile ukuthi ngikhonza yena abusabonakali kimina, kepha sebubonakale kuJesu Kristu esiphambanweni kanye kwadlula. Kepha njalo-ke thina uma siza kuye kumele sithwale iziphambano zethu la sinqamleza khona intando yethu usuku nosuku, kuze ekugcineni intando yethu ingabonakali kuyiyona ephumelelayo, kepha kubonakale kuyintando kaJesu Kristu, kuyintando kaNkulunkulu uyise, kuyintando kaMoya oyingcwele, uNkulunkulu eziqu zintathu abonakale ekwenzeni kwami, ngoba konke ngikucele kuye. Lana-ke
njengamanje inhloso kuwukuthi sithi thina ngezwi elikushoyo uma singagijima nje siyobheka kuyena u-24 wayo incwadi le esiyifundile ukuthi uverse 24 lapho uzobe usazisa kabanzi ngokuthi wena-ke nawe uthanda ukusindisa impilo yakho ngokuba uthi yilo naloyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Uma ubheka lapho sesibheka-ke kulezi ncwadi ezivuliwe, uhambe uye kwesikade sikubekile sifaka impilo yethu kukona, ngoba ithina esinqumayo ukulandela uJesu Kristu ngokokhetho uNkulunkulu alwenzile kithi. Sezwa izwi lisiconvicta ukuthi siyizoni, savuma ukuthi siyizoni, uNkulunkulu esesibiza ngabantwana bakhe. Sesilesilandeleke njalo uJesu Kristu, siyolandela njalo, ngeke size silingane naye, siyohlale silandela njalo kuyena aze akhazimuliswe. Uma-ke ubuka, ngifisa ukuyithatha-ke, akusethina-ke manje esesenza lokhu, sesibuka ukuthi ubuholi obukhona ngokweBhayibheli benzeni bona ze bavele sifunde ngemibhalo yabo. Engithi besingafunda yini, umbuzo, besingafunda yini ngezincwadi zonke lezi zikaPawula na, ukube uPawula wengathabathanga isiphambano sakhe walandela uJesu Kristu? Ngabe zikhona? Impendulo lapho icacela unoma ubani ukuthi ngabe kwayena sigcine ngokungamazi. Uma singamazi, ngabe simfuna lapha kubona oLuke nakoMateyu kulesi sigwili lesi uthi mhlawumbe, kodwa ngabe nje umuntu okuthiwa uPawula akaqhamuki kalula emqondweni yethu, kepha ngokunquma empilweni yakhe ukuthi alandele uJesu Kristu, ambone eyisibonelo esihle sokuthi adele konke ubuyena enze intando kaNkulunkulu. uPawula ukwazile ukwenza izinto ezi-extraordinary ngoba Jesu Kristu ekuphileni kwakhe, ngoba konke akwenzayo umoya oyingcwele uyamkhanyisela ukona. Kwale ngisho uPawula ekhuluma eyibeka into, abeke uthi ukubuka lokhu njengomuntu, abuye abeke okunye, kucace ukuthi lokhu akubekayo okunye kuyizwi likaNkulunkulu, ngoba kuya ezincwadini ezindala, kuya kubaprofeti. Singabuka okunye asitshelile kona, mungaya nje ku-1 Corinthians chapter 7 la ekhuluma khona ngomshado, ayikho la ukuthi siyifunde, kepha ekhuluma athi bengakuhle ongaganiwe nalo oseshonele, owumfelwa noma owumfelokazi, ukuthi angabe esaganwa. Ngokubuka kaPawula, angabe esaganwa, hayi ukuthi kusho uNkulunkulu. Uthi-ke mebuka lapho uthi ubuhle bakho konke, lo ongaganiwe nongaganile ukhathazekela ukuveza ubuhle bukaNkulunkulu empilweni yakhe, ukhathazekela izinto ezikhuluma ngoNkulunkulu, iyona anxiety yakhe le. Kodwa on the other hand, lo oganiwe, ngaphambi kokuthi akhathazeke ngezindaba ezithinta uNkulunkulu, kumele adlule kowakwakhe kuqala.
abhekane nokukhathazeka kwaganwe nguye noma kwamganile kwezinto amganile. Lokho kusho ukuthi kusho ukuthini na? I-dedication ingefana, ikakhulukazi uma oyedwa kwababili beshadile ekholwa lo omunye engakholwa, kulula ukuthi ahlale eqhuzuka lo okholwayo ngenxa yongeyena umzalwane ongayibuki ngale ndlela. Ngoba ngisho ngathiwa umzalwane ngelinye ilanga uzobuka ngendlela yakhe engakuphazamisa futhi. Lokho sekwenza manje wena usungane anxiety ×2, ngoba kukhona le ethinta unkosikazi noma indoda yakho, nale anxiety ethi ingabe ngihamba kahle ni phambi kukaNkulunkulu na, eyesibili le. So i-wisdom kaPawula ey'ntweni ey'njalo iyasikhombisa ukuthi uNkulunkulu wayenaye, umoya oyingcwele wawunoPawula, ekwazi ukubonisa ngayo yonke indlela, akhave onke ama-areas. Ingakho-ke ngoba uhamba kanye noNkulunkulu esho ethi yena akanamahloni ngevangeli, ngoba uyazi ukuthi ivangeli limthathe ekuyiphi indlela, limthathe ekumuphi umgudu, limthathe ekumaphi ama-objectives. Wayesezothola indlela entsha, wazothola ama-objectives amasha okukhuluma nokwenza kwakhe uPawulu. Lokho-ke kuyasinikeza ukuthi yena uqobo phezu wayehlakaniphile, ehlakanishiswe imibhalo uPawula, ayehlale eyiphenya njalo, kodwa naye wengakhanyelwanga ngalesiya sikhathi ekuqaleni ukuthi ungubani uJesu Kristu. Cishe naye webuka uJesu Kristu njengomuntu othe mefika wazobakhipha ekuthenini into kade beyitshela abantu kungabe kusaba yiyo, ngoba manje uyena osezoqhamuka agqame, abaFarisi bangabe besagqama, ngoba unendlela yokubeka izwi likaNkulunkulu. Bona bebengenayo njalo, they had to refer, kumele okungenani bafunde kungenisise ekhanda ama-scrolls abawafundayo, kanti uJesu Kristu yena uvele arifeye kube incwadi e-right, umprofethi o-right futhi owayekhulumile kuyona yonke inkulumo ayenzayo uJesu Kristu kunjalo. Kanti umFarisi yena kuzobe kuyingoba ufunde kakhulu, noma umSadusi kuzobe kuyingoba ubhale kakhulu ngezinto ezithinta uNkulunkulu. Ngakho-ke wengeke akwazi ukuzenzela wakwazi ukwenza konke lokhu akwenzile ngenxa yokuthwala isiphambano. Kungabi esakhe ngoba engumuntu kuphela, amukele ukuthi uJesu Kristu ufele naye uqobo uPawulu. Ngakho-ke uma esho ethi akanamahloni, ngempela akanawo amahloni. Ubufakazi balokho sinabo, izincwadi eziningi azibhalile, i-authority anayo lezi ncwadi meyibhala, kuze kuthi ngisho ibandla angakaze afinyelele kulona, kodwa mele adressa encwadini uyezwa ukuthi la umuntu owehlukile, akakhulumi yedwa, umoya oyingcwele obhala lana. Okunye-ke engifisa uvele bese-ke uma siya kule ncwadi yama-Acts, uCornelius oyinduna yekhulu, uma yena ngokwesizwe sakhe nangokukholwa kwakhe engowezizwe afikelwe umbono ocorrect, ofika uthi ncamashi uNkulunkulu ngomoya oyingcwele abe-addressa ngale uPawula,
oPeter ngala ukhulumile ngengilosi embonweni kaCornelius. Lokho kusho ukuthi ukuhamba noNkulunkulu, uhambe ngeqiniso, usithwale isiphambano sakho, umlandele uJesu Kristu, kukona konke okungayinjabulo kuwena, ukudele lokho kuze egcineni bese uyibona inkazimulo kaNkulunkulu uyakhuluma kuwena umoya oyingcwele. Uyakhuluma, ukhulume njengoba ukhulumile kuCornelius. Ongezogcina uCornelius ebiza nje umndeni wakhe nezisebenzi zakhe ukuthi zizohlala zilalele la. Wena la uhamba khona baningi abantu ongabathinta kakhulu, ungekho localized, ungabanjwe ilutho, ukwazi ukubhala, ube ko-TikTok, ube ko-bani, ungakwazi ukushumayela izwi likaNkulunkulu, uthi reach out to many other people, ngoba ukhanyiselekile wena uqala, ngokokwazi ukuthi lokho okwenzayo konke akuyona intando yakho, kepha manje usuwenziswa nguNkulunkulu ngentando yakhe, ngoba ekukhethile ngoJesu Kristu ukuthi wena uvumile ukuthi ufele izono zakho, igazi lakhe liyayihlanza izono zakho. Wena-ke wawusuthatha ubuwena bonke wabeka phansi, wahamba kukho, waya kuKristu, uJesu Kristu wakunqobela nezinto ebezingakulimaza ngokwempilo yakho. Uthuka manje usukwazi ukubona ukuthi leli alizwe bengilizwa akulona elikaKristu, kodwa-ke yimi lo unhlakanipho omdala lona osekhuluma, bese uyaxwaya, uyalibika udaba kaNkulunkulu linyamalala lelo lizwi elinjalo. uCornelius-ke uwenzile umehluko, eyinduna yekhulu, indoda elungileyo nemesabayo uNkulunkulu. Kukhulunywa ngaye kwaJuda wonke njenganesizwe. Ubani yena uthi bese nganconywa kangaka ngoba ungowezizwe? uCornelius engowezizwe nje, kanti noPeter ngale uya-addresswa nguNkulunkulu, addressa ngombono njengoba ebethandaza ngale ndlela aze afinyelwe, abanjwe itrance lapho abone umbono, ngoba uNkulunkulu emprepare ukuthi angahlali kumaJuda kuphela kodwa akaphumele nakwabezizwe. Wangaba yinto azoyihlela uPeter, wangayihlela uPeter le ngenkathi eqeda nje ukubona lo mbono, esamangele, imicabango isemningi engqondweni yakhe, sekufika izithunywa zikaCornelius eziyaleliwe ukuthi zizomficaphi uPeter, andizamfica lapho. Ziyalelwe uCornelius eboniswe umbono wakhe, ngoba ehamba noNkulunkulu, ehamba noJesu Kristu ngeqiniso. Akona okungenzeka kubantu bakudala kuphela, nakithina namanje kuyenzeka. I-alignment noJesu Kristu efunekayo kuphela, uhlale njalo ukuyona ngaso sonke isikhathi. uJesu Kristu uyazikhulumela kithina ngomoya oyingcwele. Nathi singayalwa yingelosi njengoba uyuzwe abantu bethi ngizwe kuthi uthe angingayithathi le direction, ngaya ngale direction, ngithe ngizwa kunengozi enkulu ngoba ulalelile ukuthi take this turn, awusiboni isidingo sokuthi uhambe ngale route, kodwa walalela, wahamba ngale route. Ngempela mutshelo isikhathi osuke udlula ngaso kuleyo ndawo nesikhathi owaze ngaso ukuthi sekwenzeka ingozi la, ubuzoba lapho phakathi ngoba ulalelile. Yagwemeka ingozi. Ukulalela, ulalele umoya oyingcwele nakho kubalulekile. uCornelius ukudelile konke ukuphila kwakhe, wathabatha isiphambano sakhe walandela uJesu Kristu. Ingakho uNkulunkulu
ekwazi ukuvela kuye ngengilosi ikhulume ekukhulumile kube yikho. Siphinde siye kwincwadi elandelayo oku-1 John 15. Lapho-ke uJesu Kristu uqondisa thina ngokuthi yena ungubani. uJesu Kristu uqondisa thina not 1 John, John 15 verses 1 to 6. Ngicela siyiphinde leyo ekubeni uJesu Kristu engumvini thina singamagatsha. Sengitholile. Uthi uJesu la, mina ngingumvini owona, okusho ukuthi ngolimi lwamanje ongowoqobo. Ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Umlimi olisusayo. Umlimi uNkulunkulu lo osusa leli gatsha elingatheli. Kepha thina kumele simile kuJesu Kristu. Thina sihluma kuJesu Kristu njenganamagatsha. Kodwa sonke esikulomvini singamagatsha ehlukahlukene, sonke siprunwa umlimi oyedwa, uNkulunkulu, ngokusikhumbuza ukuthi ngabe yikho lokhu uJesu Kristu akwenza ukuthi beningakulandela na. Sithi-ke kancane yabaleka ivula kwi-cellphone bengiku-verse 2. Yini engenza ukuthi uma singakuNkulunkulu singafuni ukuba productive na? Ngoba phela uma uthela ileli gatsha elikulomvini onguKristu, ngiyigatsha ngiyimina, kumele nami ngilengise izukulu zami zama grapes laphaya. Okusho ukuthi la ngikhona nami ngisemzimbeni onguKristu, ngiyingalo mhlawumbe la ngikhona, ngenza kwenzeke noma ngihlo le ngikhona, noma ngiyikhanda le ngikhona. Yini pho ngingafuni ukuthi ngibe notho oluzuzekile ngokokusebenza engikhombisile ngisebenza kuKristu na? Okusho ukuthi uma mina ngizofike ngiphume nje ngokumukela uJesu Kristu, bese emveni kwalokho ngile ngifikile nje ngiza lesontweni, ngiyacula nje kuphela, ngiyafakaza, akubonakali lutho ukuthi kwenzekani ngempilo yami. Kungenzeka ngithumile kodwa awubonakali umphumela. Uma umphumela ungabonakali, kusho ukuthini? Ngize kahle, ngihambe kahle. Ngoba uma kuwukuthi ngihambe kahle ngokukhetha engikwenzile ukuthi ngibe kulomvini kanye noKristu, uNkulunkulu abe ngumlimi, kumele ngisebenzele uNkulunkulu. Okusho ukuthi kusamele ngiyibheke, ngiqale phansi, ngivuselele ubudlelwano bami noNkulunkulu, ngisebenze. Kusuke kusho lokho ukuthi asizibhekeni singabazalwane ukuthi ngenzani, bese mukade into ekutshela ngaphakathi awenzi lutho, qala enza utho. Kuwena lingabukeka luncane, kodwa uNkulunkulu khona elumsondezayo. Ilomvini njalo omlimi, i-vine dresser enguNkulunkulu. Aphinde-ke lapha ku-3, ngoba uJesu Kristu la ukhuluma ngento esiyibonayo. Ngicela-ke quickly nje sivule
uchapter 1 wamaHubo. Sithi nje ukufunda first 3 verses lapho sizwe ukuthi akukho ni ukuthi akukhulume kuye ngala. Nansi indaba la. Okusho ukuthi ze mina ngithole isibusiso sokuhlala kuNkulunkulu kuzoba yingoba ngenkathi ngikhethile ukuthi ngilandela uJesu Kristu and ngiphethe ngibe ne-screening mechanism yohlobo labangani engibakhayo ukuthi abangani engibatholayo akube yilabo abangisondeza kuNkulunkulu. Uma kungebona abangani kuwo ama-colleagues ami akube ilawa azokhuluma ilanguage efana neyami. Ngiqhele kulawa angashayi ngakhona ngoba khona angashayi khona kodwa sisebenze kahle asicabene. Mina ngikhetha ukuthi nje isihlahla lesengiyisona njengoba ngikhethe ukuba eduze nomfula ngibe osebeni lomfula okusho ukuthi impande zami zingena kulomfula onguNkulunkulu onarisha mina. Lokho kuzongenza ngikwazi ukuphila. Akuzoba ubuhlakani bami ukuthi ngikwazi ukubona izinto bese ngizisho zonke ngizozicela ngikwazi ukusho into eright ngenze eright. uJesu Kristu aqhubeke angibone ngikuye yena ekuNkulunkulu. uNkulunkulu bese ebakithina sonke ngoba mina ngivumile ngaba kuJesu Kristu waphila kimi. uNkulunkulu waphila kuJesu Kristu wamveza esemhlabeni. Angifuni mina ukwenza okuseceleni okwenziwa uJesu Kristu. Ngilwela ukuveza ukulunga kukaJesu Kristu ngaso sonke isikhathi. Lokho kuzongenza ukuthi ngihlale ngikuye uNkulunkulu uJesu Kristu. uNkulunkulu angalihlephuli igatsha lomvini leli mina engiyilona, alithole njalo lifanele ukuba khona azolipruna. Aliprunephi khona? Mhlawumbe ashaye nje lokhu okuncane la kumina, lemkhutshana emincane ezolivela ngoba in-nature yami ithi ngibe umuntu obe nesoul independent ngingakafiki kuNkulunkulu. Mase ngifike kuNkulunkulu khona okuningi bese ngikwazile, okunye kwakho kuye kungiqhuzule. Uzolelungisa lokho nje impilo yami iqhubeke, mina ngivume ububi engibenzile. Obukuvuma kumele ngikwenze njalo, ngiconfesse uNkulunkulu aye ngokuya uNkulunkulu engirefreshina kuKristu ngize ngigcine ngikwazi ukumbona uJesu Kristu enkazimulweni, ngoba impokophelo ileyo ukuthi asimbone uJesu Kristu ekugcineni. Ngicela laphaya u1 John 2:28 and 29. Siyabonga. Laphaya ulokhunjane uJohn mayibeka ngale ndlela
Kumele sikhumbule ukuthi phambilini yini asho kanje, ingoba uxwayisile ngokufika phakathi kwebandla abaphika uKristu, abazenza abayishaya sa uJesu Kristu bengeyena, ukuthi sebekhona sebefikile, kodwa okuwuyena oyozenza impela oyofana noJesu Kristu useza. Laba iy'mbulambethe zakhe, asixwayeni kulokho. Uthi-ke uma sixwayile ngokwenene, sahlala thina kuye uJesu Kristu, kuyothi mekhazimuliswa nathi sibe nesibindi, amahloni aphele, sibonakale la ebonakala khona. Ngabe ngaleso sikhathi ubukade usuwalala, uyovuka-ke kuqala, noma umuntu obesaphila uyohlwithwa umbone. Kodwa kuncike ekuthenini izixwayiso eziqhamukiswayo izwi likaNkulunkulu, kungekona ukuhlakanipha nje kwakho, uyazilandela yini. Uma-ke sizilandela ngendlela, senza ukulunga kukaNkulunkulu, yena uqobo uJesu Kristu uya ngokuya increase olwazini lwethu esinalo, ngoba uyena ozi-expandayo kithina, kungekona ukufuna kwethu. Thina kumele nje kuphela sihlale sincikise lonke ulwazi esinalo, konke ukwenza kwethu kuNkulunkulu, sicela kuyena, ngisho sazi ukuthi siyakwazi ukwenza lokhu. Uma mina uke wakhuluma la ngokutshala, kukhona into eyenziwa umuntu otshalayo, angazi mhlawumbe bonke kuyenzeka into enjalo. Angikhumbuli ngifaka uhlamvu phansi lommbila, mengiphendula nje inhlabathi lapha phezulu, ngiyathandaza. Each time ngifaka uhlamvu, ngimkhumbuza uNkulunkulu ukuthi uyena ozongimilisela lokhu, ngikufaka ngokukholwa. Neyihlahla esenginazo egcekeni zey'thelo, ngenza into efanayo, iyayiqhamukela leyo nkonzo, ngingazi-ke kumlimi osuke yena engekho kuNkulunkulu ukuthi usuke ebiza bani. Kodwa nje uyakwenza ube uthandaza. Kuyenzeka ngenkathi uluwenza kanjalo uyithi ukuxoxa, uNkulunkulu nalolu hlamvu ngibhekile ngelinye ilanga ngidle khona, kodwa akuncikile kumina kukuwena. Uyafaka uthi usuqedile, uhlale lezo yinsukwana, kuyaqhamuka, hawu, uNkulunkulu mkhulu, usuvelile ummbila, utshela uzakwethu isithandwa sakho lapha. Ngikhuluma-ke noMabusane lapha, ngimtshela ukuthi hayi, usuze wavela-ke lo mmbila, udileyile kodwa usuvelile. Normally bengiye ngitshale phambilini, uthathe 12 days konke sekuphumile okombila, ilokhu njani, iy'ntanga, ubhontshisi ku-7 days, kodwa this time uthathe u-15 days umbila, waqhamuka, iy'ntanga-ke zathi lutho uqhamuka, athi haya, akunankinga, sophinda siyifake ezinye. So uNkulunkulu khona akwenzayo. Iningi into efaka uNkulunkulu empilweni yethu thina singazi. Thina singazelele ukuthi usuya sondela kuNkulunkulu ngalokho okwenzayo. Bese-ke sesixwayile-ke ngokuba khona kamphiki Kristu, ayesishone eduzayo. Angithi sibile naye uNkulunkulu uJesu Kristu esho, obeyibiza ngoJesu esho, baya abantu ngoba abantu bayathathela, bayombona, akahlalanga isikhathi esingakanani, hardly 3 years kwathi useshonile. Lowo muntu oyeyibiza ngoJesu Kristu. Ukhona-ke omunye oyibizile walandelwa kakhulu, engomhlopheke yena, ekhinya ethi uJesu Kristu. Ulandeliwe kakhulu, kodwa manje musubheka ngoba ubekade online, awusatholi lutho. Mhlawumbe nayo uzothi uthola useshonile. Yini na, basazoqhamuka abanye abazozenza yena, abanye-ke benze izimanga bathi bawuyena.
kumele sikubheke lokho. Ngakho-ke imbulambethe leyo amazolo nje abikezela ukuthi hhayi ilanga liyeza, kusazosha kubuye kuvele ilanga. Mzukwane-ke uvela-ke omubi ngempela, akube thina siprotectekile kuJesu Kristu ngenkathi kuvela ozenza ofana naye, singatholwa nguye, kepha sitholakale sivela ukuthi singabakaKristu, sikumele lokho. Ngizocela bangcwele sifunde uPhilip chapter 2, uPhilip chapter 2 verse 11, verse 12 and 13. Yeah. Uthi uPaula la kumele sisebenze in such a way ukusindiswa kwethu kuvele, kepha ngenkathi sisebenza senze njalo akwenzi thina, siyenziwa, sivuma ukuba benziwa uNkulunkulu orefreshina thina, akuthina. Thina sibeka inhliziyo evumayo bese umzimba wakho uNkulunkulu awunyakazisele kwi-direction efanele, wena unqabe uma uya ngakwi-direction e-wrong. Ngeke ube at fault lapho, ngoba intando kaNkulunkulu uzohlale uyenza uma kuwukuthi uyi-aligna noNkulunkulu. Ngicela ukubeka nje into elula encane, angazi kodwa izosisiza yini. Ngicabanga isimo sobusika, kubanda lokho kuye kube khona, bese kuba isimo esithi geza, kulokhu kubanda okukhona ukuthi nawe usujwayele ukugeza ngempela, ukuthanda ukugeza, kodwa akakushwabanise lo moya oyushaye ebusika ngenkathi ugeza, awuthandi nawe. Enganeni-ke yona iyakubalekela ukugeza, kumele uyiphophe. Yini na? Inhlanzeko isondelene noNkulunkulu. Lokho okusondelene noNkulunkulu kuyafundwa, kuyenziwa njalo, kumele uhlose ukwenza, ukuphindelele. Kodwa lokho kunegative wahlala nje kuyayithuthukela kona, kuye kufinyelele ezingeni elibi kakhulu, ngoba kubi akudingi ukufunde kakhulu. Kodwa ubuhle bonke uyafunda. Angazi noma kumina yini, kodwa nje into eya nobuhle ihambisana nokuthi ingqondo yakho ule uhlala uyinwayo, uyikhumbuza ukuthi hayibo, kumele mina ngenze ukuthi njalo. Lastly bangcwele, ngizocela-ke sivule uJohn 17 sifunde uverse 20 and 24. Siya emthandazweni kaJesu Kristu la. 20 and 24, yes. La uJesu Kristu mesithi sathandazelwa emaphakadeni,
uJesu Kristu yena mesingeke uverse 20 sibuke lapha ngenzansi ukuthi uthi konke kwenzeka ngaphambi kokuthi kusekelwe umhlaba ukuthi uNkulunkulu amkhethele abafundi nabo bonke abalandele izenzo zabafundi ngokusebenzisa igama lika Jesu Kristu. Usethi ke lapha ku20 nathi uqobo esize ekwazini ngoJesu Kristu sesishunyayezwa ngabafundi noma sesishunyayezwa ngabashunyayezwa ngabafundi nabashunyayezwa ababeshunyayezwa abafundi njalo lolo khondolo sibusisekile kuyena sithandazelwe sibekiwe phambi kobukhosi bukaNkulunkulu njengoba sila God is aware ukuthi sila uNkulunkulu wazi ngezidingo zethu sonke njengoba sila kungethina sodwa amabandla onke akwi good alignment with God uwazi konke ngawo ukuthi adingani ngoba kwathandazelwa nguJesu Kristu uthi ethandazela abafundi bakhe nje uqalile ngabazofika ekwazini ngoJesu Kristu uNkulunkulu ngomoya oyingcwele baziswe ngabafundi ukuthi nabo bathandazela. Ngakho ke kumele sazi ukuthi esikwenzayo egameni lokuthi sikwenzela uNkulunkulu akube ngempela uveza uNkulunkulu, asingamsebenzisi uKristu, singamsebenzisi ubuthathu bukaNkulunkulu emunye ngoba sifuna ukuba convenient la sikhona samukeleke mhlawumbe sibe ngabaqhamuka nezwi lokugcina ngoba nakho kuzohamba kube nezinkinga bese kuthiwa sicela usithandazele bani ngoba bayazi wena ukuthi uyakholwa ujabulela ukuthi yonke into abayenzile iphethwa nguwe. Uma yonke ngempela into abayenzayo abanye iphethwa nguwe uzombona yini lo olumbiza mihla yonke na? Are you in good alignment? Uma ukwi-good alignment with Jesus Christ, ngakho ke themba ngokuhlala enkosini, ungathembi nje wena kuphela izenzo zakho. Sabekwa, sathandazelwa, esikwenzayo konke asazi uNkulunkulu uyakwazi kodwa kumele siphinde simcele ngakho esikwenzayo okungokwakhe simcele ngakho. Uyayijabulela leyo kuphinda kwethu ngoba kuveza ukuthi simi kuye. Okukhuluke kodwa asibe thina ngamaBhayibheli ahamba ngezinyawo zombili ukuze abantu babuke izibonelo bese beza enkosini. Amen. Ngizocela oyedwa thandaze. Amen.